Ngenxa yokungaphatheki kahle. Ungathini ngalokho? Eyi bafowethu, uyabona-ke uma kuziwa kwisikhova, sengiyaye ngithi kumfo kaManqele iy'nto zakhe engathi singazikhuluma kahle eseqedile yena, ngoba ngempela yabo njengoba kuthiwa basivimba ngapha siphume ngapha, uMthandeni ukhomba indlela eyale aye ngapha, niye niqede le kanti uya ngapha, akhombe le nithi hhayi akaye le aye khona impela, yabo. So yabona njenganje ethi imicimbi yaseThekwini useyiyekile, mina ngiyobona ngokuthi idlule iphele, hhayi ngoba ngithi angiyithembi lento ayishoyo, yabo. Kodwa kuningi uMthandeni ekwenza noma ekusho, sijaje sithi hayi kusho ukuthi hayi kanti kulutho, akunjalo. So nakulokho nomcimbi mina ngiyobona udlulile ukuthi oh ubengekho ngempela.